Ngibingelela egameni likaJesu Isaac okhulumayo namhlanje. Ngithanda ukuthatha udaba olumayelana nempatho oyitholayo ngokuhlukahlukana kwamabandla esikhonza kuwona. Eziningi uma ukukhonza ebandleni, one, uma unesipho uNkulunkulu akunikeze sona, unobizo lwakho nawe. Uma ube nenhlanhla amthola umuntu ozokunika indlela yokuya phambili neministry uNkulunkulu asuke eyibeke kuwe, ayi impela udinga ukushayelwa ihlombe ukubongelwa, ngoba abantu abaningi they fail ukwenza njengo-Elijah enikeza u-Elisha umsebenzi ukuthi aqhubeke ashumayele ivangeli. Yet naye kwaba nzima, akubanga lula, ngoba ukudlulisa anointing uyidlulisela kumuntu noma ukudlulisa nje information akuyona into elula, cause into esuke ikhona isuke ithi, kusho ukuthi kufana nokuthi mina njengamanje ngiyawulahla umbono wami noma angisazoba active, kodwa only to find ukuthi uma leyo nto uyibukisisa kahle ukuthi kusuke kwenziwa yini, uNkulunkulu usuke ethi njengoba uJesu enzile umfuziselo owenze kubafundi bakhe, ngoba lithi izwi lenkosi kunesikhathi abanikeze khona i-teaching ethi hlalani kulo muzi nize nembathiswa amandla, bese sithola kuba khona isikhathi la ebagcwalisa ngamandla ongcwele ukuba bakwazi ukukhipha imimoya engcolileyo baphulukise abagulayo. So lento iyi-challenge ethi uma ufika ku-ministry, usually mina I will state it very clear ukuthi most of the pastors banabantu abahlola kubona amalungu ebandla abakhonza nabo. Banabantu, it's either inyanga nomzango abahamba beyohlola ibandla ukuthi obani aba-powerful, obani abawukuthi ukuthi ukuze bakhona ukuthi babakhinyabeze. Le nto uyibona kanjani? Uyibona ngokuthi uma uNkulunkulu ekuphile umsebenzi ukuthi fanele ukusebenze, uhlala uyidwafu, awukwazi ukukhula, kodwa only to find ukuthi mawuthola umuntu right uyakwazi ukuthi akulekelele ubooste kuye phambili. Iqiniso-ke lithi nasembusweni wasezweni lo mbuso lo o-general like ama-politicians nakhona yes kunzima ukuthi umuntu makade enikwe ithemu kuthiwa kaphathe mhlawumbe kuthiwe 5 years uphethe, njengamanje sekufuna unikezele omunye umuntu, kunzima, akulula. Kahle hle lento ekuthiwa i-position noma isikhundla noma ubuholi iyi-challenge ethi akekho umuntu ofuna ukubona kukhona umuntu oholayo while yena esayitshela ukuthi unamandla okuhola. Le nto ihambe yaze yafika kwi-level ethi sinabantu abama-fake abangaka, it's because ba-enforce ukuvela kukhona amandla abanawo even though bengasenawo. So that is why I am talking about these things, ukuthi if ubiziwe kunzima kuwe, because you have to have umuntu ongenawo umona uyokwazi ukuthi equip ugcine ufika kule level ofuna ukufika kuyona. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ukuthi unabo abantu ababekile yena abaziyo ukuthi laba bantu bayakwazi ukuthi uma sengibakhulisile mina nomuntu lo engisuke ngimthembile noma ngimkholwa, uyakwazi ukuba equipha
noma labo bantu bayakwazi ukuba-equip abantu bakhe bafike kulo level e-right nefanele. Kunezinto-ke ezithi in most cases ama-new pastors within the kingdom of God kuye kuthiwe astubborn, kuthiwe awafuni ukulalela, kuthiwe ayadelela, kuthiwe enza izinto ngendlela enjani. Most of the time ezinye zalezo zinto azikho, ezinye zazo kusuke kuwumona waloyo muntu osuke ungaphansi kwakhe ukuthi usesibonile isipho sakho. Like uJoseph ngesikhathi ekhuluma kubafowabo, ekhuluma ngendaba yokuthi ubona abafowabo umkhothamela, kwabe useyiphekile-ke ilophusana impi, ngokusho nje kanjalo. So le lithini? Ithi once watholwa umuntu oveli mhlambe naye ongafuni ukubona omunye umuntu eya phambili ngokwelizwi likaNkulunkulu noma eshumela indaba zikaNkulunkulu aqinise aye phambili, hayi ingcindezelo ave uyifumana. Sinabo abantu abaningi in most cases abangama-pastors, abanye bebengabona ama-pastors mhlawumbe besashumayela, besavangela, besaqhubeka bephazama baya phambili. Uthola ukuthi within this kingdom lesithi kingdom kaNkulunkulu, kanti nakhona sekukhona iy'gebengu zakhona. Uthola ukuthi bamonezelana bodwa, abanqena befundisa ukuqamba amanga. Umuntu aqamba amanga athi usibani bani wenza ukuthi. Abanye abantu abaningi uthola ukuthi bengene kushe emajele, kuthathwa ingane imiswe phambi kwakhe la ikhale, kuthiwe nayo uyirephile ingane. Because yini? Ufuna ukuthi le gift uNkulunkulu akunike yona ingasebenzi, futhi igama lakho linuke la uhamba khona ungalalelwa muntu, futhi uza kumonithe, aza kufunela ngisho inyanga azoyihamba ukuthi akumonithe ukuthi uma uthi uyaqala izinto ingenzeki, kodwa by the power of the Holy Ghost. Oh my God, uNkulunkulu enecebo elihle. Kuyenzeka uma unenhliziyo ethobileyo neyehlile nelambele uNkulunkulu usuku nosuku, ayikho into engenzeki kuNkulunkulu. Ngakho lithi iBhayibheli besabeni lo ukuthi mayibulala bulala inyama nomoya. Athi kodwa ningabe sisaba bathinta inyama yodwa, because by doing so basuke bethusa nje, abanawo amandla okuqeda umoya kaNkulunkulu kithi, ngoba i-strength esisifumanayo asisifumane enyameni kodwa sisifumana kaSpirit. So-ke uma ngikhuluma ngale nto ngikhuluma ngayo ngoba isikhathi esiningi abanye abantu bayathanda ukukhuluma izinto ngenxa yokuthi umuntu useze wafika enezingeni lokuthi useyakwazi ukuzenza izinto. I-fight enkulu within the kingdom of God is not about Satan, it's about the anointing. Bangwa i-anointing usuku nosuku, ukuthi uma kukhona umuntu ongathi powerful, fanele lawo mandla akhehlezwe noma athathwe asebenzele omunye lokhu uyena ocabanga ukuthi usile. So basebenzisa iphi system? Basebenzisa system le esetshenziswa kakhulu izangoma mayike zabona impumelelo yomuntu noma zathola ukuthi ubani uNkulunkulu umnike iphi gift, ziyayithwebula ziyithathe lowo muntu lowo le gift yakhe isebenzele bona. So this is a system esebenza manje emabandleni, ukuze ubone ukuthi ibandla lisebumnyameni kanjani. Ngabe leyo nto ayenzeki ukuba sinamakholwa angempela, kodwa lokhu kuseveza ngokusobala ukuthi ayikho le nto le. So kuqhutshwa nje istokfela sento ongayazi ukuthi ibhekephi, iyaqhutshwa-ke ibheke khona, kodwa ithemba esinalo lithi uNkulunkulu uzosisiza asilekelele
kuyo yonke into esiyithintayo siphumelele ngokwecebo likaNkulunkulu, hhayi nangokwethu kodwa ngokwecebo lakhe. Ngoba ukuba kuministry kunzima bazalwane, angifuni ukungasho, akukho lula because isitha sisuke sisebenzise abantu ngaphakathi. And ungakhumbula ukuthi yesho uJesu inkathi ezongeniswa emnqamlezweni akanqamlezwanga abantu bangaphandle kodwa babangaphakathi. So that is why usengathi nombuso kaNkulunkulu awunamandla nje, ingenxa yokuthi uhlukene wona wodwa phakathi. So these are the things ekufanele siyinote njalo uma sikhuluma ngezwi kaNkulunkulu ukuthi umbuso wethu awukho strong ngenxa yokuthi kusebenza kakhulu ukuthi ubani akufanele ame lapha kuleya platform, mina kufanele ngime lapha. So those are the things ezibalulekile ekufanele sihlale sikhumbuzane zona ukuze ivangeli lethu sikwazi ukuthola amandla. Ngoba abaningi uthola ukuthi abaningi uNkulunkulu ayekade elibekile uqobo lwakhe kubo, abanye baze ba-give up, abanye bakhetha ukuthi bayidlalele ey'potini, abanye bakhetha ukuthi bagcine sebe ithuluzi elisetshenziswa usathane ngendlela engesiyona eyecebo likaNkulunkulu. So-ke la ekukholweni asigive up, ngoba once wa-give up, hayi usuke kushuthi usukhethile ukuthi wena uqoma usathane. Ngakho kasigive up noma ngathiwa kunzima kanjani. And futhi into ebalulekile ukuthi ufuna ukwazi nje lokho kubeke in mind uma umntwana wenkosi noma umuntu kaNkulunkulu ofuna ukuthi ngelinye ilanga wenze umsebenzi kaNkulunkulu but uthola kunzima kumanje. Ufuna ukwazi ukuthi emhlabeni abekho abantu abanomona njengey'ngceku zenkosi, abekho abantu abaney'nhliziyo ezimbi njengey'ngceku zenkosi. Iy'ngceku zenkosi ziney'nhliziyo ezimbi, sey'dlula ngisho usathane manje, naye uvele ahleke ngendlela okwenzeka ngayo because umuntu uvela phambi kwabantu engcwele, kanti ubungcwele naye sekuyinto yeminyaka angasazi naye wakade egcineni nini ubungcwele. Abaningi bashumayela iy'nhliziyo ziphukile ngokuthi wathi uma ephethwe umuntu naye sakhuliswa enkosini, ahlukunyezwe umuntu ngale ndlela amhlukumeza ngayo. Uyaqhubeka kuyashumayela-ke naye, ushumayela une-pain ngaphakathi. Mina ngokwami kube kuyenzeka ngabe ngithi iy'ngceku zenkosi kubalulekile ukuthi ngelinye ilanga ke kuvule i-platform yokuthi sicela ukuze ibandla lingalokhu libhibhidla amagwebu, ngoba ibandla libhibhidla amagwebu lingakwazi ukunyuka lificane noma ongcwele nje, esizathu esithi lome phambili akekho clean in the eyes of the Lord. Noma emile kuzwa kube sengathi khona umlejwanyana okhona, it's because ingoba wake wawuthola umlilo usuyamvakashela, akuyona into aphila nayo. So le nto ithini? Ithi uma ngimile phambili ngishumayela, ngithini ngala madodana amancane asebandleni, ngabe ngiyakwazi ukudlulisela umsebenzi kuwo? Ngoba uJesu akakhulumanga ngokuthi abantu mabafuywe emasontweni, kodwa ukhulume ngokuthi yenzani abafundi izizwe ngezizwe. Okusho ukuthi uma wenza abafundi, wenza lento ekuthiwa ama-disciples, usuke uthi lapho engibabona ukuthi uNkulunkulu bagcobile, uyabathatha ubanikeze i-training especially noma esheshayo ukuze baphume baqale basebenze. Ngoba lento yokuqala umsebenzi kaNkulunkulu njalo umuntu sengathi kudlula isikhathi, omunye kube sengathi uyena obekade engafuni, kanti yes ube kuma-trainings. Khona ama-trainings ase-college, kube khona ama-trainings aka-spiritual.
ama-training a-spiritual maphi? Ila uthola khona i-training le oyithola kubona abazalwane laba osuke uhamba nabo. Ama-training athini? They can say anything kuwe, bangasho noma yini abayithandayo, bangakunameka noma yini abathanda ukunameka ngayo, bakhuluma noma yini abathanda ukuyikhuluma. So lawo ma-training nawo abalulekile ngoba ayakugruma, akukhande uze ugcine uba yilento uNkulunkulu afuna ukuthi ube yiyo. Ezinye zezinto ey'funekayo ukuthi sizenze ukuthi masiba-acknowledge labafana abancane abakhulayo ebandleni, singabagxeki ngoba uma sibagxeka sibulala umsebenzi kaNkulunkulu. Asikwazi ukubamukela ngezandla ey'fudumele ukuze izwi likaNkulunkulu nathi uma simuka, thina singobaba, nina ningobaba abadala, nimuke umsebenzi ube useluvutha ngasemuva, hhayi makuhamba wona kucime yonke into, ngoba leyo nto iyobe isho indlela okade ucruel ngayo. Akungabi njengaleya ncwadi ethi ukufa kwenkosi uZiya sambona. Abantu kube sengathi manje noma ukhona uphambi kwami noma ushumayela bayathandaza ukuthi kodwa Nkosi yomthatha nini, ngoba indlela obaphethe ngayo abantu baphethe ngesandla sensimbi. So leyo nto leyo kumele umuntu obizwe uNkulunkulu noma owakwabizwa uNkulunkulu ongasayiboni manje noma ubizwe noma unjani, afunde ukuthi leyo nto enjalo ayingenzeki. Ngiyathanda abazalwane ukuthi ngikhulume la ngencwadi kaGenesis. Incwadi kaGenesis. UGenesis chapter 37. Iphupho lakho liyakubangela izitha. Ngifuna ukusho njalo nje lesi sifundo esifushane engisisho ngale ncwadi. Iphupho liyakubangela izitha. uJoseph ngiyakhumbula ukuthi ngesikhathi ekhulume iphupho lakhe, ishwela kwaqala khona umndeni wakhe wa-against yena. So leyo nto isho ukuthini? Isho ukuthi iphupho lakho ungalixoxi noma kanjani, ngoba uma ulixoxa lizokubangela ubutha. So-ke sibona kwenzeka izinto njalo mayephupha, ubethi mayeliphupha iphupho, nali iphupho bazali bami, phela yena bathembile abazali bakhe. Empeleni ngike ngakhuluma ngenye incwadi ngathi, noma ngike ngakhuluma kwenye intshumayelo ngithi mina, imuphi umndeni oyiwona wona? Ngathi umndeni oyiwona wona yilo olalela uNkulunkulu, as uJesu eshilo mabemfuna bethi uphi umntwana wethu, uthi nifuna bani ngoba mina abafowethu nomama nodade yila bengihleli nabo. So kusho ukuthi la uma uJoseph naye wayengazi ukuthi abantu azalwa nabo noma abamzalayo akusibona abazali bakhe benyaniswa, abenyama bathi abawona bakamoya. So-ke lithi izwi ngisho abazali bakhe babethuka ukuthi hawu, lo mfana uthini manje? Uthi nathi sangabazali bakhe sizomkhothamela. Uverse 4 lo chapter 37 uthi abafo uJoseph waphupha iphupho wabalandisa lona, abafobe babelokhu bemzonda kakhulu. Wathi kuba-ke nizwe leli iphupho engiliphuphileyo, bekani besibopha izithungu ensimini. Naso-ke isithungu sami sivuka sima, nazo-ke izithungu zenu ziphahla, zisiphahla, zisikhothamela isithungu sami. Base bethi kuye abafobe, impela uyakuba inkosi yethu, usibuze. Bamzonda kakhulu kunakuqala ngenxa yamaphupho akhe namazwi akhe. Waphupha nelinye iphupho wabalandisa lona. Abafobe wathi, bheka, ngiphuphe nelinye iphupho. Bheka-ke ilanga nenyanga nezinkanyezi eziyishumi-nanye kwakungikhothamela. Wabalandisa uyise nabafobe. Uyise wamsola wathi kuye, iphupho lini leli oliphuphileyo na? Impela mina nonyoko nabafowethu siyakuza sikukhothamele emhlabathini na? Abafobe baba nomhawu ngaye, kepha uyise wawalonda lawo mazwi. Right?
Siyakhumbula-ke ukuthi le nto yagcina yenzekile ngenkathi abafowabo sebemdayisela uJosefa esedayisiwe, waze wagcina edayiseleka kuFaro. Wathi uma ehlala lapha kuFaro kwenzeka ukuthi izwe kwavela ukuthi fanele asho iphupho likaFaro, kwathiwa kuzoba nendlala. Wayesethola ukuthi abe yinduna esizweni sikaFaro, induna enkulu ephethe zonke izinto. Siyakhumbula ukuthi baze bafika nabo abafowabo bazocela ukudla. Iyona ndlela le uNkulunkulu ayiveza ngayo ukuthi le nto ayiyisho yesizokwenza, noma yini uNkulunkulu ayibeke kuwe ekugcineni iyogcina yenzeka. Umuntu angazama ukubeka iy'ngodo, angazama ukubiya ucingo, angazama ukufaka amatshe, angazama ukuwisa iy'hlahla, kodwa ekugcineni into eyiyona uzogcina uyiyona. You will never die ungazange ube yile nto uNkulunkulu ayekade ekubekela ukuthi ube yiyo. Ngiyabonga.